Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo egcwele isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sobo lambukele ekhaya igama lami uMuzi wakwaMthabela. Welcome to Ukhozi FM TV. Lonyaka ke unyaka ka2024 unyaka la khona si South Africa sibungaza iminyaka engama-30 silokho saba nedemocracy. Ngikhumbula nje kahle ngo1994 ukuthi iningi lethu lalingakabi neminyaka yenele ukuthi singaqualifya ukuthi sihambe siyovota. Yangigeja ke mina ngangifisa ukuthi ngiyovota kodwa ngaze ngavota okokuqala ngo1999. I-democracy yethu ke la eSouth Africa yona iyayibukelwe njengaleyo enohlonze kakhulu futhi ekunqaphambili umhlaba wonke kanti futhi nase-Africa iyona democracy yayibukeke njengaleyo number 1 kuzo zonke kuyo yonke ohulumeni nama-democracies of ezinye izizwe. La-ke kulonyaka siwukhozi FM TV sizohlala njalo ngenyanga sibe nezingxoxo eziphathelana nokucelebrate u-30 years sine democracy eSouth Africa. Kule ngxoxo oqala namhlanje ngihamba nezikhulu zami la ubaba uStanley Khoza. Inkunzimalanga kakhulu kwezomculo bekade sikhuluma nje ekuqaleni engitshela ukuthi yena kuwo wonke ama-artist ase-South Africa ayi-top 150 akakholwa ukuthi ikhona ngakaza asebenze nayo. Awusithi fahla kancane nje ngomlando wakho na ikakhulukazi kwezomculo. Ngibonga ithuba ngibingelele futhi nakubo bonke ababukela Ukhozi FM TV. Ngiyacabanga ukuthi conversation enhle kakhulu us reflecting on 30 years of democracy. But of course ku-industry ngangena about 23 years ago. Ngangisemncane kakhulu. But I guess maybe ngokuhluka nangokusebenza ngokuzimisela ngithole ngiseyindaweni eningi ngisebenza nama-artist amaningi. Bebathanda indlela engiyiyo. I ended up joining I think big major companies ngasebenza oShare no Oliver Mtukudzi obaba uYuma Sikela ukuthanda kaNkulunkulu no Butzola 7 yes. Nabanye abaningi but konke lokho kwanginikeza ithuba lokufunda kakhulu ngokwebusiness okuyikhona okangithatha kwangenza umholi manje ngiyi-vice chairperson ye-Association of Independent Record Companies of South Africa. Ngiphinde ngibe umphathi womshito which is an international music conference. So konke lokho kube ukusebenza ngokuyikhandla nokuzimisela nokufunda ngokwebusiness lomculo nokumeka sure ukuthi ngifundise futhi nabanye ngabuka ngisibonele sihle emphakathini. Awuzweke. Makhanyile. Yebo sawubona. Umunye wabaphathi bami lo uqweqwe lwala SABC. Uqweqwe nje kuphela hayi nge-experience yomsebenzi kodwa as well nangokuthi uneziqu kwezokuxhumana. Awungithi fahla nje kancane ngokuthi uhambo lakho kwezemfundo uzufike la ukhona luhamba kanjani? Okay. Ngiyabonga Mthabela, ngibonge nethuba nje ukuthi ngibe la sizokhuluma ngazo lezi indaba lezi ezibaluleke kangaka. Mina ke ngiyintokazi yasoThongathi, small town. So ngikhulele khona, ngizalelwe khona, akhulela khona. Mabanga phansi high school ngafunda khona. Kutheke sengiya kuba bangaphezulu, sengiya eVarsity ngasengiya ke eUKZN. Angihambanga kakhulu ngibangela bathi sengifuna ukuphuma kwi-province mhlawumbe ngozama kwezinye indawo cha ngathi ngisafuna ukuba seduze nasekhaya. So ngahamba ngafundela khona ke lezo ziqu ezinye zeziqu esengeke ngayithola ke zona ke the uqhela kancane ngoba ziko UCT izinto enjalo. So ukuzama ke nje ukuhlanganisa umsebenzi wami oqala ngangena kwi-FMCG kodwa ngithe sengingaphakathi ngabuthi phela into engihlale ngiyithanda vele kwakumsakazo ake ngene emsakazweni. So ngaqala kwi-community radio ekhona laphana eThekwini kuthe senjalo ngase ngithola ke ithuba lokuthi ngene ngaphansi kwe-SABC. So ngaqala lapho ngalokho ngingena different departments ngilokho ngisebenza khona ngivele elinye ithuba ngithatha ngizame khona la ngilithole ngivele elinye ithuba kanjalo ngize ngifike lelisengilona njengamanje. Siyabo.
Ndwandwe sawubona baba. Yebo mnewethu ngiyakubingelela noza kwethu nodadewethu. Sibonge. Gogo wami ke uNgwane. Awu. Yebo. Nginomndeni yokindawo. Yebo, Kuhlangene yebo. imhlathi yazana. Yebo. Cha la ubuya khona ke kwaNongoma mina ngafunda khona standard 5 lapha na enkosi yethu eBoarding School yaMaroma. Ubaba ke uNdwandwe yena usomlando uyi cultural expert as well. Awusithi nje fahla kancane nangeincwadi lezi ezimbili osuyibhalile ukuthi ziquketheni. Ngibonge ithuba mnewethu. Njengoba usushilo nje ngusomlando ngangifisa ukuba intatheli kahle. Sambe sibuza abantu izinto ke emakhaya kuthiwa ingane ithanda indaba. Kanti kunalento yomlando. Ngizalelwe khona kwaNongoma kwaMajomela. Angizalelwanga ke esibhedlela. Kunomqatsa lapho umama wathi mayithe inyuka ayikwasekwala. Wangitholela ehlathini. Ngifunde eFefe. Ngasuka eFefe ngaya eBheka uZulu, ngaphuma eBheka uZulu ngaya eHamo. Wahamo nje ngempisi lapha kwaKhambi, ngase ngizala eGoli eJohannesburg Technical. Ngizofunda ukusebenza ngezandla, umsebenzi wamakhono. Nganginalo uthando lokuhlala nomsakazo nomlando kakhulu. Lento yomlando ke ngangifundiswa ngumkhulu ngingaqondi ukuthi wenzani. Kangangokuthi njoba wazi lapha isikole lesintombazi esilapha eMashini. Manje singakhuluma nje sakhiwe lapha kwakuyiqhugwane khona likaNtombazi phela linamakhanda abantu khona. Umkhulu wangitshela ngama-80s ukuthi leli qhugwane lalingekho kwaDlovu ngalalilapha. Uyohamba ubone ngagcina ke sengivelele emlandweni. Ngigqameke ngokubhala izinkondlo zomlando kunohlelo likaBongani Mavuso wabe sengitomula kunenkondlo yokuqala nje ayithi Hayambunge eyazi yafunda izikhathi eziningi kuzoba umkhosi omhlanga. Base bengeluleka ukuthi izinkondlo zami nezomlando angibhale ibhuku ngikhipha ibhuku ngalibhala ke lithi imvula yasetshela Mankenge leli yatshela lapha kwaNongoma likhaliso kwensimbi uma ngabe ulishaya kwacelwa kulimvula ngabhala ngalo ngabe sengicelwa kumnyango wezobuciko namasiko ukuthi ake ngenze ucwaningo ngendawo yakwaMandlakazi ngibhale ngayo ngabhala ke ngiphansi kokwelulekwa kwa uDr. Mntwana uZebulon Zulu ngalibhala ke ibhuku laphuma ngikhuluma ngomlando kwaMandlakazi njengamanje ke ngiphezulu kwelinye ngikhuluma lapha engihlanganisa khona yonke indawo yakwaNongoma ukuze umuntu uma yakwaNongoma athi uzofica ziphi igodi kuphilwa kanjani kulezo godi lezo iwona umsebenzi engiqhubeka ngawo ke lo mfowethu. Awuzwe Mkhathini izinto zamaciko zivamise ukuba umgogodla wanoma imuphi umphakathi yini othe mangabe ubheka isikhathi sika 1994 na before ubheka namanje ebese ubona ukuthi uhambo lwethu njengamaciko ikakhulukazi kwezomculo kunomehluko la ubona khona yabona nje mangibheka ngabo 1994 ngangisemfanyana kodwa kwakunezingoma ezazithi mayidlala sijive ngazo kwakuthiwa iKwaito yahamba yashintsha nayo ngokuhamba kwesikhathi babe khononda abantu abadala ngaleso sikhathi kuthiwe hey iBubble Gum lento eniyiculayo. Yes. Imuphi umehluko owubonayo njengamanje enegalelo lezomculo ohambeni lwethu kuleminyaka engamashumi amathathu kwi-democracy? I think masingayithatha sibuyele movie ekuqaleni umculo kwakuyindlela ekuyiyona yokuzikhuthaza as a nation. Kwakuyiyona indlela esiyisebenzisa ukucommunicate nokumobilize for us to gain le democracy esinayo namhlanje. It's just a pity that the role of democracy or the role of music in bringing democracy is not well celebrated as it should, you know, because mawubuka abaculi abafana no Lucky Dube, no Arthur Mafukate, no Chico Twala, and many others. Ingoma efana no We Miss You Manelo, Where Are You, Oh President, Oh Brenda Fassie, you know, and of course, Abo Lucky Dube felt to were slaves and things needed to change. So when you were listening to the music, umuntu omnyama bokwazi ukuzithola ngomculo wabo ukuthi nami kumele kube khona indima engidlalayo ukuthi ngishintshe izinto. So mangibuka iKwaito kwakuyindlela ukuze express for thina when we gained democracy as abantu abasha at the time, you know, and of course kwakuyindlela yokuthi sikwazi ukubonisa wonke umuntu obuka eSouth Africa ukuthi sesikhululekile sine freedom. If ubuka umculo ofana no house music, it was the only way that allowed us to internationally link ourselves as a country. We started participating in international competitions. That's why namhlanje sinabaculi abafana no Black Coffee, sinabaculi abafana no Taylor. It was through house music that we managed to break through to the world, yabo. But into engayisho kakhulu ebalekile ngomculo. Noma ngasiphi isikhathi noma ngaliphi ilanga noma ngabe isimo besinjani. Umculo ukwazi ukuthi umkhuthaze umuntu
before apartheid, after apartheid, till up to today. So umculo ubaluleke kakhulu and usebenze irole enkulu ukuze sibe nale democracy siyicelebrate 30 years after. The only thing that has not changed is that we have not built localized infrastructure. Because the FMTV is not well supported or is not well published and doesn't do many episodes that covers music. I'm hoping that from Namhlanje we can have many episodes because we need to own our stories. We need to tell our stories. We need to share our history, where we come from, la siqale khona. So ngiyacabanga ukuthi masingayibamba lapho document our own stories, create platforms where these stories will live, where kids, abantwana abancane emakhaya, can see what were the struggles of 1990, 1994, 2000, 2023. You will realize ukuthi asifani mawungabuka amapiano namhlanje where we are, because wonke umuntu ngesikhathi sakhe. Ingane ezalwe ngo-2000 ngeke understand the struggle so baba abakhule ngazo, same as me yabo, who was born ngabo ma-80s. So ngicabanga ukuthi umculo uyafuna ukuthi siunike isikhathi siudocumente nofuthi sibe nama-program amahle afana nalawa sikhuluma khona. Ngiyakhumbula nje ngisakhula kunomculi engangimthanda wase-West Africa, Salif Keita. Yes. Into engiyithanda ngomculo kakhulu ukuthi uyakwazi ukuthi uzwe kodwa ungawuzwa. Ngangicula ngize ngijuluke ngicule noSalif Keita. Ngiyibhalela wami amagama understand angekho ingomeni zakhe. Hayi lawa show yena. Mhlambe yini ongasitshela yona ngomculo wase-South Africa njengamanje? Ngikuzwile ubala amapiano agcwele umhlaba wonke njengamanje. Baningi ama-artist aphesheya afuna ukuzimatanisa nama-artist ase-South Africa. Yini mhlawumbe ngathi uyayibona umehluko ngoba uma sikhumbula kuqala kwakuney'khondla emculweni kwezomculo. Yes. Uyazi ukuthi mawufuna ukuqopha ungena uyalaphana enkampanini ethize bakuqophe. Yes. Bakurobhe nje kodwa iziphi izinto mhlawumbe ezinhle ongathi uyayibona esikhathini samanje ngoba laba bafana sebenama-computer, umuntu urekhoda la endlini, umculo wakho udlalwe izwe lonke. Iziphi izinto oyibonayo ezinhle emkhakheni wezomculo? So ngiyacabanga ukuthi kune-independence eningi kakhulu. Sekunama-organizations ekuwona ahola ama-independence, la indawo abaholela abantu ama-royalties. Kune-information eningi. Ngesikhathi isikhula bengekho YouTube where you can learn for free mawune-data, uzifundise ama-softwares, uyazifundisa izinto azafana nakudala. Bewusuka ekhaya kwaNongoma uze eGoli uzolala phansi e-downtown ukuze ukwazi ukurekhoda, phinde ubuyele emuva. Njengoba usho manje sekunama-studio, ungarekhoda endlini, perfect your quality, your craft, ukwazi ukukhipha ingoma online. I think in terms of reputation, the South African music industry is dominating worldwide, not only in South Africa. And it's not only just amapiano. I think amapiano in Afro Soul is just that, you know, etlasini makune intombazane enhle nje ifika etlasini nonke nizofuna yona yabo. So mawungabuka amapiano, it's that new girl in class okumele wonke umuntu abheke yena ukuthi okay sekufike manje usisikanye etlasini lethu, wonke umuntu ufuna ukuchange attention. Kanti South African music has power, Afro Soul has power, Kwaito still has power, house music has power, amapiano is just dominating the world. So mina ngicabanga ukuthi masinga focusa kakhulukazi ekutheni we get the business mechanism right. I think ama-artists azoba right. Umuntu orojwayo namhlanje umuntu ongafundi nomuntu ongalaleli ikhozi, ngoba kunama-programs amaningi abawenzayo akhuluma ngomculo, ama-artist nama-rights or amalungelo wama-artist laba abafundisa khona ngaso sonke isikhathi. Siyabonga baba. Yes. Baba Mndwandwe, njengomuntu ongcweti kakhulu kwezesiko, yiziphi izinto mhlawumbe ngifuna ukukuthatha ngikubeke la ekutheni uma ubheka esikweni lesizulu, ngenze nje isibonelo, uma ngabe sikhuluma ngo Princess Magogo, siyalwazi uhlobo lomculo ayelwenza ngaleso sikhathi. Mawubheka umculo esibuya kuwo nezinhlobo ezihlukahlukene ezomculo, ebese ubuka umculo esikhathini samanje, yini ongathi mhlawumbe uyayibona engengayibiza ngolimi lwesilungu ngithi mhlawumbe i-evolution emculweni wesintu wangalesi yesikhathi nowamanje? Yini enhle futhi yini embi ngalokho ekutheni umculo ushintshe ungabusafana nakuqala? Mnewethu, njengoba nje ubalula umntwana uMagogo nomculo,
ake ngiqale la sibonge lona ukhozi ngoba lezi zinto ngaphandle kwalo ngaba sizasi ilona olube inqolobane lwaphinde futhi lazoba isangcobe lokugcina lezi zinto ukuze idleke kulesi sikhathi esikuso manje. Uma ubuka umculo njengoba umnewethesho nje ukuthi umculo udlale ubambe iqhaza elikhulu kangakanani ukuze sibe lapha esikhona njengamanje. Ngenhlanhla ke mina ngaba khona ngale kuvotwa ngase mhlawumbe iminyaka yayisemthathu engaphambili ngenza ukuthi ngibe negunya lokuvota. Umculo siyakhumbula ukuthi iqala kunemculo ongafuneki. Yeah. Wena nje uSABC iqobo lwakhe wawungadlalwa nje kuthiwa umculo awufuneki umculo wamaphekula. Yeah, amaphekula ekhulu. Yebo amaphekula ekhulu sasudlala ke nathi ukuze ubizwe ngenye inhlangano mawudlala lo mculo lowo. Kodwa umyalezo wawuthumela uze uyofika lapho ufunakala khona. Wawunaleyo ndlela ukuthi unalesi siqi naba basakazi bethu nje babesebenza phansi kwenkulu incindezi ngoba uyeza ukuthi babecindezelwa kanjani ukuze badlale umculo ozophambana na ongeza ukubavuna bengabantu abamnyama. Umculo ke ukwazi ukusilondolozela izinto eziningi ezahlukahlukene ngamagugu njengoba nje umnewethu ukhoza esemculweni amahubo akwazile ukugcineka njengoba nje umntwana uMagogo simuzwa nje ecula uma singathatha nje elinye lamaculo akhe mayethi wena osemagumbini omana omhlaba izidalwa ingilosi zonke zikuzungezile ukhozi nolwakwazi ukugcina leyo nto leyo njengamanje ke umculo usumningi kakhulu ngalendlela eyisimangaliso. Okufike ke baba umkhathini ngathi kuzakushayisa ukugcina lo mculo njengawe wekwayito okuthandwa ngabantu ugcina usuna lamagama esithi ayinhlamba. Abathi abadala mabesithi siyawukhushina betengane ngesingisi igama lithi sexy mawushitshele ezulwini kodwa niyalicula ngesingisi ilapho ke kufike ekathi ke sekufika shayisana khona kodwa wona ngempela uyakwazi ukugcina abantu bendawonye njengalokhu wawenza vele naqala umculo uyabagcina abantu. Ake ngithathe njenga indlela esekwenzeka ngayo manje usuke ubone bethatha wona lamaculo ekwayito bebewafaka ukuthi ji awu angithi vele bayathi njengamanje igqomu funeka ibe naso lesi siqi and abantu bayawunanela sinabaculi njengamanje umculo kaMaskandi udlalwa kuyo yonke indawo kwaba yilo ukhozi lolo lwalibambe lelo qhaza lelo iqhaza ke ngenza iphutha ngathi liyadlala alidlalwa liyabanjwa ngoba iqhaza lapho ekuhlangana khona izintungu mangabe ngizofulelwa lapho ifike ihlangane khona bese kuthiwa ubambe iqhaza ilapho ehlanganiswa khona. So ukhozi ke ilona olibambe iqhaza elikhulu ukuthi umculo ugcina abantu bendawo ukubone nesha ngoba kunamarally njeni ngeke irally bekhona mnewethu bengeza ubabika abaculi kufanele kube khona iline up yabaculi ukuthi kuzobe futhi zonke izinhlobo lezi umsebenzi esubona wenziwa ukhosini usuku nosuku mnewethu. Ngiyathanda mangabe ukhuluma ngokuthi kuyaye khononde mawucula ngesintu ucula kodwa lento esicula ngesilungu. Yebo. Ngikhumbula nje ugogo wami uMasithole saphila ngangicula kunengoma yayithi let's talk about sex baby. Yebo. Hayi lo yangiyahlabelela phela angizinkinga. Khayizibhadi intombi endala. Wathi wazini ngaleyo nto. Yebo. Kodwa uma leyo nto mhlambe sewuyithatha sewuyicula ngesizulu kube ngathi nje uyahlambalaza. Yebo. Yini mhlambe ongayitshela abantu abasha ngokubaluleka kokuthi umuntu azi ukuthi into ayikhulumayo inomthelela kumuntu oyilalele. Yini mhlawumbe ungayitshela abantu abasha ngalokho ngoba masikhuluma nje uthe umculo kaPrincess uMagogo wawunomyalezo othize wena osemagumbini wamana omhlaba. Mhlawumbe yini ongayitshela laba ngokuthi babe nakho ukuqonda ukuthi igama olikhulumayo uma lizolalelwa abantu abaningi kumele lihambisane nento pheceleze engayibiza ngokuthi irresponsibility yeartist. Thina njengalokhu singabanguni hlanganise nje abenguni abenguni kunamagama enhlonipho. Yeah. Njoba sekukhona nje amabhlukwe uma ngabe kuvule kuzipho angeke nje ngithi Mkhathini uzipho webhlukwe uvulekile kodwa uthi Mkhathini esolumlomo. Udadewethu lapha mayegqoke iroke sekuvela ipitikoti noma engasekho ngicabanga ukuthi asekhona. Kuye kuthiwe udadewethu unaka umgqibelo uswedlula isonto. Usiyazazela nje ukuthi zangaphathi azenyusa. Lokho kukhomba ukunotha nobumnandi bolimi kodwa mase ngithi nje vala uzipho webhlukwe sekukhona nokuhlambalazo yabona noma kuyiqiniso kodwa isiZulu sinamagama anothile okubeka izinto ake ngithathe nje mangathiwa sesidivozile nodadewethu uma ubuza uthi hawo
Ndwanto sekuneyikhathi lapha kungasakuboni uhamba nomakhanyile sekwenze njani. Ngizosebenzisa ulimo olunothile ngento emfuthi siyaba magwala amabili. Usuyazi ukuthi sesehlukana. Lokho nje kwenza ukuthi nomuntu afisa ukwazi uqonda ukuthi mayithi siyaba magwala amabili. IsiZulu sinalamagama okuhloniphisa. Umuntu uvela azivuma ukuthi ukufa ekufa. Kodwa ngesiZulu kuyahlonishwa kuthiwa akasekho. Isidumbu alikho elinye igama esingalibiza ngalapha ukuthi isidumbu ngoba umuntu ongasena mphefumulo. Kodwa nesiZulu kuba negama lokuhloniphisa ukuthi umzimba wakhe usuyazi mase kuthiwa sebefike nomzimba wakhe kukhulunywa nomuntu. Ukubuyela embuzweni ke mfowethu ukuthi abafowethu laba badlulisa umlayezo ngomculo akebe wasebenzise lamagama azoba nomsoco, kungabi lamagama azokwenza ukuthi ugcine ungasalaleli into kanti leti nomlayezo egcineni kosuku. Mina nje ukukhuluma iqiniso ukulalela ikwaito ngisizwe umama uDudu Khoza ngenxosa kumenshini. Yini lo mama athandela umculo emdala kangaka kanti umculo thina singawulaleli. Uma usuhlezi phansi usulalela hayi man babuzolo uyathi amadoda ayipheli. Amadoda njalo iyaphela. Usuyabona ukuthi emva kweinsimbi ukhona lomlayezo lo ogcina uthola sebechaza laba balegenge ecula umculo. Kodwa manje uma kuzoqaleka ngalamagama lana engathi kithi akhomba ungabi nahlonipho kuthathe kungezwakala ake befuna amagama ajulile isiZulu bevakashela amakhehla nezinqolobani ukuthi kahle kahle mina nginalokho ebengifuna ukusho. Ngingakubeka kanjani? Ngiyacabanga ukuthi emnewethu Khoza nodadewethu ngoba ngwa marketing njena ngisho ngoba nina le brand nje lena lembala kuningi ongasichazela ngathi yini nikhethe lembala efana nalena lokho ekuthiwa isisoka ake besebenzisa isisoka mfowethu. Yebo. Sihamba negeneration Y la. Obambingo evaphinda bambe nama 2000. Kuyaye kwenzeke mhlawumbe ikakhulukazi nina esenizalelwe emhlabeni esenubona unje. Kungenzeka ukuthi mhlambe wake wawathola amanenjana okubona ukuthi ucalucalulo ngokubuhlanga luyinto enjani. Wakwaba nayo mhlambe experience njengaleyo. Yes. Isike yaba khona ngoba akusiyo into esingasho ukuthi vele iyaphela. Yabo ukuthi yaphela nya ngenxa ukuthi nakho sathola inkululeko sakwazi ukuvota kwasekuvele yabo ngathi kuvalwe umnyango kwasekuphelela lapho cha. Akukhona amachaphazelo namanje siyabona. Namanje la sihamba khona iminyango esinqonqoza kuyona nayo yonke leyo nto leyo esiyenza siyabona kunamachaphazelo ukuthi njengamanje awasekho as bold njengaphambilini uyabo kodwa uyabona kuba subtle yabona kuyambozeka kuza ngendlela ezoqhamuka ngemuva hayi ezoza kuwe direct and angicabanga ukuthi izona izinto lezi ekumele ngempela manje sifocus kakhulu kuzona ukuyishintsha siqhamise la kuvela khona ukuthi kunezinto ezikanje evelayo khona zizokwazi ukuthi ilungiseke uyabo akusiza ukuthi uthathe uDudu ufaka ngaphansi kwamata uyabo ngoba ekupheleni kosuku sawuDudu sengaphakathi endlini lo just uku-edda kubaba la mention indaba le yamagama kwezomculo ngicabanga ukuthi mawukuthi amagama ayalumela kakhulu ngicabanga ukuthi balahlekelwa kakhulu from perspective yokuthi njengoba nawe valelwa ukuthi lo mculo ungabusawulalela lokhu ungabusakwenza kuyavimba kakhulu when it comes to ama artists ukuthi i-message le abafuna ukuthi beyidlulise ayisadluliseki uyabo ayisadluliseki kulaba kumele ngabayizwa le message ngesiZulu kuthiwa igotshwa semanzi so mawuthi i-message isizoqhamuka usumdala sekulethi ngaleso sikhathi uyabo vele usuyakwazi ukuthatha inqumo usube influence kakhulu based on izinto that obe exposed kuzona so ngiyacabanga ukuthi kubalekile impela ukuthi nakhona from iside lezomculo sibuka indlela njengoba esho ubamndwando ukuthi singenza kanjani ukuze kube umculo ozoba oweningi hayi select few njengomuntu ozalwe sesingenile enkululekweni ngiyacabanga ukuthi mhlambe kinina kuyaye kube nzima ukuncelisa amawele ukuthi ngapha kumele udonse intambo yokuthi ubalansise upre 1994 ukuthi ingane yomZulu iphatha kanje ingane yomuntu omnyama iphatha kanje ebese kuzoba nenkululeko ekutshela ukuthi ungabuza ukuthi kungani kumele ngiyenze leyo nto ngiyabathandi kakhulukazi laba bafunda nabelungu bawuthanda kabi lo mbuzo ukuthi why must I do that? Udirethelani leyo nto kanti thina sasingabuzi. Why do that? Umuntu omdala mayethe hamba yogeza izinto kade nje uxabana undodakazi nenkosikazi wami izolo.
ethi Mthabela sengizoyishaya lengane yakho ngithathe igezi izitshe ngitshela ukuthi izoyigeza masiqeda ukwenza ini nani thina besingayazi lonto so nikubalansisa kanjani nina ukuthi nithi nikhululekile kodwa futhi nibe nisalibambile isiko elithi umuntu omdala umbheke emehlweni mawufika emsebenzini bethi waya ngangibheke emehlweni kusho ukuthi uguilty so wancelisa kanjani lawo mabele lawo mawele ebese wena uzithola ukuthi kahle hle mina ngubani uma ngabe ekhaya kuzofika kuthiwe ngabheka umuntu omdala emehlweni mangifike ngapha uPastor John uthi ngibheke emehlweni phatha enye indaba la Mthabela ngoba ngicabanga ukuthi iningi lama millennial especially la eSouth iyona nto ababhekene nayo kakhulu ekuthenini ngiphuma ekhaya eli deeply entrenched kwi culture and mina ke ngibe nenye experience ngoba ngiyingane kamkhulu so yabona I generation gap nje inkulu so uyaphuma la ekhaya kunemfundiso oyifundisiwe ufike laphana befike bekutshele okunye nakho khamisana nakho lokho so uthola lapho usuyaqhamalaza yabo ungaqondile so manje usugqoka ngenye indlela mawufika ekhaya khona uzokwazi ukuthi address abantu abadala ngomeli bahloniphe abantu abadala wabheke emehlweni aba address abantu be authority masebekhulumile izinto ezinjalo bese uzofika emsebenzini I think my very first experience engayibalula was getting to varsity and then ila mele was khona ukuthi why ubalekile eba curious mawufika ekhaya why awufuneki kungani ungakwenzi lokho kuthiwa ngani ngiphendule ne kungani mhlawumbe kunezinto ofuna ukuzenza ngangifuna ukungena emculweni at some point so sesenze igroup so ngiyafika ekhaya ngiyaxoxa ke indawo ukuthi no sesenze igroup yezomculo ngifuna ukuyocula bethi cha ngezokwazi ukwenza lokho ngobani yabo lengane le inkana ayihloniphi siyayitshela naye iyasitshela yabo izinto ezinjalo so ukuthola ibalance kubalekile mawukwazi futhi ukuthi labo abantu kumele bahloniphe ukwazi bahlonipha mawufika in a room la ungena in a professional capacity kumele ukhumbule ukuthi la nje wehleli kanje salingana sonke singama colleagues yebo umdala yebo umncane but njengamanje salingana sonke and I think enye yezinto mhlawumbe edinga ukuthi zilungiswe from a work perspective is especially from abantu asebethe ukukhula ukuthi yebo ungenile umncane kunaye kodwa ekupheleni kosuku ningama colleagues abalingana yes bafo ukugcwalisa kulento ayisho kunento engiyibonayo esilahlekelayo I think ezabantu in a country kunento ekuthiwa ubuntu in any nation it's not about whether umZulu umtsonga uyini secondly kunento ewumlando ukuthi ubuya kuliphi ikhaya la ukhuliswe njani khona inhlonipho it's the first thing that any family expects from umntwana osemzini because uba isibonelo sasemzini makuthiwa ngumntwana kaKhoza owaziwa ngani ukuqala udume inhlonipho kuyiphatha emphakathi so kuba nalento kumele siyabantu siyilandela secondly ungathi mawufika esikolweni ufuna ukushintshwa iculture entsha ukhohlwe ukuthi ungubani wakabani and ukuthi at the end of the day what's your own signature into eyenza abantu abaningi bangalast even ngisho nakuyo le industry sikuyo ukuyikhohlwa nokuhamba nomoya abantu abaningi abathanda kakhulukazi ukusebenzisa whether isilungu nokuyibona abangconywana abantu abangalast in anything they do but mawungazazi uzazi ukuthi ungubani wakabani uyapi and always uphold two things ukuhlonipha omncane omdala kungani ngezikhundla ukuthi ngiyimanager ngiyini emsebenzini hlonipha wonke umuntu mawuceda ukuhlonipha uphinde uzifundise ukwazi amalungelo wakho ngokwemsebenzi akuna age emsebenzini kunolwazi neprocess ekuyiyona esiguidayo so it can't be ukuthi ngithi no I'll listen to you ngoba umdala ngizokulalela ngoba right more wrong kumele ngikutshele it's not about age so bengifuna nje ukugcwalisa lapho ukuthi kumele umuntu angayikhohlwa ukuthi ubani nokuthi why ekuqaleni kumele ulandele iculture yakho nehistory umuntu ongazazi ukuthi uphuma phakazi la kaya khona 100% qinisile impela ke lapho ngiyuzwa kahle kakhulu ngithande amagama akho la usho khona ukuthi kwenye inkathi kuya kube nzima ukuthi ekhaya kuthiwa ngingabuzi umuntu omdala kodwa uma ngifika la kumele ngibuze emsebenzini
ngikhumbula nje mangiqala nami ngene ezimakethe ngiyosebenza nganginenkinga omunye wobasi bami kwaku Mr Gibson Angus Gibson wonke umuntu umbiza Angus but kwakunzima kakhulu kumina ukuthi ngivele ngisukele nje ingwevu ngiyibona nezinwele ezimhlophe ngiyibize ngegama so ngagcina ngimbiza ngoMr Gibson nakhona mangithi Mr Gibson kuba naleyanto ukuthi ngathi ngithi Mr ngoba nakho ngugarden boy yabona leyo so kuba nzima kakhulu kwancelisa lawo mawele lawo uma ke sesibuye ezimakethe sizophinde siqhubeke ngoba kunegama olikhulumile la ukuthi into eyenza abantu bahambe baphelele endleleni ukuthi ayikhohle ukuthi yena ubani uma sibuye ezimakethe sizophinde siqhubeke nenkulumo. Ngiphinde futhi ngikwamukele mbukele ekhaya. This is Ukhozi FM TV. Saqhubeka nayo ingxoxo yoku celebrate u30 years wedemocracy yase South Africa. Mkhathini sivale usafuna ungisafuna ukuthi ukulula kancane kodwa ngokuthi yini eyenza ama artists amaningi uma ngikhumbula nje ngama 80s kwakhona kaMazu. Yes. Abahambe bangabe besabonakala emkhakheni. Yini yenza ukuthi ama artists angabe sabonakala ebese futhi uphinde ungiphendule ekutheni ama Africans in general abantu abazichaza ngomculo uma bekhala bayacula uma becasukile bayacula ngiyakhumbula nje ngeenkathi zobandlululo mangabe belwa abantu bebethi mabeshaya ihayo bacasukile baphetha amatshe kodwa bayacula kusize ngani lokho noma mhlambe iziphi ezinye izinto ezingasizanga ngokuthi thina sonke nje isikhathi siyacula. Look, I think asiqaleni la. Yeah. Yonke into umculo. Yeah. Ukuzala kwengane kuba into enhle. Yeah. Kuba nokukhala kwengane ukubonisayo ukuthi seyizelo uyaphila. Which is a sign. Mabelwa abantu obayempini mabayovikela yona le democracy esicelebrate the 30 years later. Bebafuna amandla bebawathola kuphi emculweni. Ingoma bebazicula bezibanikeza amandla ngoba bebazi ukuthi balwelana. Uma ungabuka umculo wabhenwe eSouth Africa ngisho umculo owubiza umzabalazo. Kune direction eyodwa kuphela which was just to free umuntu omnyama under incindezelo. Now mase sibuyela ke kutheni umuntu wayangalast ku industry. Ngike ngasho earlier on ukuthi kunento ebizwa ukuyiphatha ngaphambi kwabantu. Ngizoyenza imizekelo ngawe unenhlonipho yakwazi ukuhlala nabantu ithobe ucoce nabo uphendule imibuzo abanayo nala ucasuka khona ungababonisa ukuthi no ngicasukile ngoba kuyenzeka umuntu ukuthi akucasule in front of people but our address izinto ngama emotions in front of people. Kumele uthole indlela yokuyothatha umuntu niyohlala ekhoneni udebaf lento eswangithandanga. Ama artists amaningi more especially these days sekuwest ngoba kune social media. Siyacabana uthatha ipicture ya poster. The next thing media is now running with a story based on your emotions. Usufuna ukuphinda ubuye sizohlala phansi silungise udaba sicolelana. Asakwazi ngoba inzondo seyigcwele ama fans ngaphandle sekabila umuntu lahlekela ama opportunities kanti ma umuntu oyiphethe kahle unenhlonipho yabona njengoba ngithi umzekelo uyasiza uBig Zulu so one of the artists engabekisa ngayo indlela ayiphethe ngayo indlela aphethe ibrand yakhe ngayo kubalekile ukuthi each and every artist ube nendlela yokuaddress ama issues, contractual issues, business issues, whether there's something that went wrong, be able to address it ngendlela ebonisa inhlonipho. Of course akekho umuntu ozovuma ukuthi abe oppressed or asetshenziswe or arobhe, but kunendlela yokuaddress ama issues. As long as you do it properly ngendlela right ebonisa inhlonipho kuzovuleka iminyango eminingi and you'll always be in the industry. I-industry incane uzokwatisa mina namhlanje kusasa awazi ukuthi mina ophethe lapha kulesa sikhundla oyakhona. So kumele uphile na wonke umuntu and ukwazi ukuzithoba and more wrong say I'm sorry, you won't lose anything. Exactly. Mangwane kulindelekile esikhathini samanje ukuthi kunezinto engamele ngabe zisenzeka emphakathini
mhlambe ezinye zezinto izinto esingayiboni thina njengabantu abadala ngoba sakhula vele sibona ubandlululo sisitshela ukuthi ezinye izinto zijwayelekile ziyinjwayelo asikho isidingo sokuthi uzokhononda kuyaye kuthiwe thina abantu abamnyama sithanda ukukhononda abantu abakhononda kakhulu abelungu mabe nenkinga bayakhononda iziphi ezinye zezinto oyibonayo njengomuntu osemusha owawungayitshela ukuthi ngalesi sikhathi kumele ngabe isenzeka ikakhulukazi njengoba sesikhululekile kodwa eyisenzeka namanje wona ama experience maningi but ngicabanga ukuthi one of them mhlawumbe ngaba yikona ukuthi discrimination bandlululo ngokwe race yakho ngokuthi ungumuntu omnyama kube khona i-gender discrimination ngokuthi umuntu wesifazane so already one you are at a disadvantage ngoba umnyama phinde ube at a disadvantage ngenxa ukuthi umnyama uphinde ube umuntu wesifazane ezinye zeyingqinamba lezi umuntu asabhekene nazo economic inequality the gender inequality nakhona emsebenzini maningi ama-industries la kusa male dominated uyabo kodwa uyabona ukuthi ufuna ngabe akhona amathuba ukuthi kuvuleke ukuze ukwazi ukungena abanye abantu abanesifiso nentshisekelo ukuthi bengene lapha kodwa inkinga enkulu njengamanje ukuthi abantu ba gatekeeper yonke into bafuna ukuyivalela la uyabo bengafuni ukuthi bededele it's either ba gatekeeper based on race ba gatekeeper based on gender ba gatekeeper based on ukuthi bafuna mhlambe ukuthi kudle abangakubo kuphela yabo izinto ezinjalo so kunenkinga zo gatekeeper kunenkinga ukuthi wonke umuntu right now ngicabanga ukuthi nje akade mention i social media ukhoza with the rise of social media and the digital age that we are in there's a lot of desensitization angazi ngingabe kanjani ngesizulu awuntanto kodwa we feel removed from izinto ezenzakalayo ngisho ngabe kuthiwa zenzeka eduze kwethu but we feel removed awusenabo lobo buntu ubabukhoza dikhuluma ngabo yabo ezinye zezinto usuyicabangela ngoba nakho uyicabangela wena from a selfish perspective and I think ezinye zezinto that we still mele sisebenze ngaphekwa kakhulu siphinde futhi sizwane nokusiza abanye abantu asizane yabo especially as indle emnyama asinabo abanye abantu abazosiza mawungayisizi wena uyabo so kubalekile ukuthi sibambisane nalapho ikuphi kungaba isixazululo ikakhulukazi kuwena njengomuntu wesimame umuntu wesimame isikhathi esiningi ukulindeleka ukuthi kube umuntu onomoya omuhle onomoya ophansi kodwa lokho kugcina sekwenza udomethe uhamba unyathelwa yibo bonke abantu yini ocabanga ukuthi mhlambe isixazululo ngoba umuntu wesimame mayike waqala waqina wathi kuyayithiwe hey umangwane uhlaya wonke umuntu angafuni ukusondela eduze kwakho mhlambe futhi ugcina ungagananga ngoba insizwa ziyayisaba intombazane enamandla ukubalansisa kanjani ekutheni uthole isisombululo sokuthi uqhubeke ube umuntu wesimame at the same time ungabi umnumzane ngoba nakho uphakathi kwabantu ufuna ukubakhombisa ukuthi hayi nami ngizobakhombisa ukuthi phela lento abayenzayo nami ngingaba yiyona ukubalansisa kanjani ukuthola isixazululo sesimo oyithola kusona ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi it's based on what you've mentioned manje ukuthi ufike ungene lapha uwena ebese kuba ngathi abantu bagibele ekhanda and then bese uyaqala uyathafuna pha ke ngoba from a female perspective yonke into omunye umuntu ayilwelayo wena kumele uyilwele kabili uyabo so ngakho lokho ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu ukuthi ngithathe le button ebuyisela kimi ngiyibuyisele kubona abantu ababuka abantu besifazane ukuthi when you see me bona umuntu uqala ungathi mangiqhamuka ubona umuntu osazane automatically angiqali ngibe umuntu and then treat me like you would treat another human being uyabo and then bese kuyalandela ukuthi okay yes I'm a human being I'm black I'm female okunye sekuyalandela emva lokho but first and foremost treat me as you would another human being which is decently okuhlungu ukuthi kuyayikwenzeke kuhamba ulahlekele nawe ubufazane bakho ngoba nakho usebenza ngenkuzmalanga ngizama ukuthi sicindezela ngaso sonke isikhathi uyayathi umunye uma ngabe ulwa ne giant na ugcina usuyiyona i giant kanti wena beulwa ne giant ngoba iyi giant
egcineni na ugcina usufana nayo. Kunencwadi nje eyabhalwe uNkukiwa Thiongo ethi Devil on the Cross. La akhuluma khona ngokuthi abantu abamnyama bathatha emva kwabelungu bagcina sebefana nabelungu nabo sebecindezela abantu bakubo. Yawo Nkosi yami. Baba, kulesi sikhathi esiphila kusona kwezamagugu namaciko, iziphi izinto ongathanda mhlawumbe ukuzibona ziqhakambiseka kakhulu kunakuqala ngoba isiko lesintu angathi lesizulu, isiko lesintu liyayithande ukuthi libukeke phansi kunamanye. Ngikhumbula nje enkonzweni uma ngabe kuyinyanga yamagugu namasiko, kuyayithi begqokani ngokwesintu sakini. Abantu abaningi babe igqokela nje imblaselo, yabona nje imbatata lezi ezinhle ushunu okhozi, uyabona. Mina ngaqhamuka nje impela ngifaka izikhumba. Wathi mayikhuluma umunye wakwelinye isiko wathi kumina ayingeke mfowethu, but this is extreme. Esho ngigqoke imvunulo yesintu. Yini esingayenza njengabantu ukuthi ezethi izinto nazo ziqhakambiseke zilingane ngoba uyabona nje mangabe ugqoke nje ugqoka isintaliyane kuhle wonke umuntu uyakuncoma, kodwa mawuqale ugqoka isintu ngiqhamuke nje ngifake iziqhaza namhlanje khona uzongibuza nje oba kuyinyanga yenkululeko ukuthi hawu zishapi kwenze njani wagqoka kanje. Yindaba kwethu kungabukeki kahle nakuthina qobo lwethu, yini futhi esingayenza ukuguqula leyo ndlela yokubona izinto? Mne wethu ngicabanga ukuthi into efike yasilimaza kakhulu ukuthumbeka, capture. Inkolo ayiyimbi kodwa khona abantu abayisebenzise kabi inkolo ngoba ziqale lapho ngathi ziyaxoveka nje ubusho nje enkonzweni bese kuthiwa engathi kwakho sekwedlulela. KwaZulu noma ngesintu bekuba khona ukuthi uthola ukuthi nanga udade wethu emshadweni akuhambanga kahle, ubethi mayebuya ekhaya bese ekhishwa inxiwa lakhe, ubenikeza umese naye umkhonto ayokwazi ukuyivikela laphana ahlatshela inxiwa laphana abe nomuzi, bese kuthi ubaba la ekhaya bese emnikeza inkomo ukuthi uzosenga. Lokho bekukwazisa omunye umuntu, bekungathi umuntu ngoba khonto engahambanga kahle bese kuthiwa isehlula isibuya amendweni, yabona. Into engathi ifike yalimala inhlonipho noma singathi ubuntu, ukuvikela isithunzi sethu. Ngithi mina inkolo yomuntu kuqala ngoba into isihamba ngenkolo, ihlonipha inkolo yalomuntu lo. Uma eqhamuke ethi mina ngikhonza kanjena, qala umusa ukumthatha ngokwenkolo yakhe. Njengobudade wethu eshe musuku ngithatha ngumuntu wesifazane, qala ubheka ukuthi ngingumuntu oqala. Ifika ilahleke lapho mfowethu. Ngikhumbula nje omunye ubaba ingane yakhe engakhonze esontweni lakhe, yathi mhla ishada kwaqondana kanti umngani wakhe uzoyokwembula itshe kanti yena akahambisani nenkolo yengane yakhe, akayanga emshadweni wengane yakhe, waya kulomuntu lo lapho kwembulwa khona itshe ethi wenyanyiswa yilolu hlobo lomshado azolibona. Kuthe mase kuba wayilengane ayizale ngaphandle komshado, uthe mase kusuka izingane ezikamama lo seyijoyina lenkolo wabonakala esegijima phambili. Abathi beyambuza kanti wawungaye konjani, wagcina senamagama abhlungu. Into engasisiza ukuthi sazisane, ukhoza nje ngimamukele ngokuthi umkhathini, kungadingi ukuthi ngize ngithi wakuphi kukwenze njani yabo. Lokho kuyosenza amasiko ethu abe mahle. Mina ngane weSwazini mne wethu, ngifunde kakhulu ngamasiko amaswazi. Bazenhligalo ezizweni. Yebo, uthisha uma ngifundisa lokho baye beze bethe emakhaya uma bebona unkosikazi wami engakagqoki imvunulo yaseSwazini bethi awu khaka kanti namhluphi umngakho, bamthanda mayise eqhamuke egqokeza kuphi khona ezaseSwazini, yabo. Nathi singadayisi ngobuzwe bethu, into yethu nje ivela igoqeke yenza lokhu ukuthi umuntu nobani mangibona nangidadethu ethi ngingwakwaNgcobo Mapholoba, useyizothi ubhuti yangihlonipha noma kanjani, yabona. So ilezo zinto engicabanga ukuthi masingabuyela kuzo ekwazisaneni, ukuthi mawufika ngakithi emakhaya uzokwakha uhluphekile, kunezibongo ezizaleke, thatha isibongo sakwaShwana. Isibongo sakwaShwana baphuma kwaNdwandwe baganga udade wabo nosisi lo. Uma sebebuza kwenze njani sibanibani, kwathi ngishwa lo ugwabeni wasekhohle, kwathiwa phuma ndayikhani bale kubo bakhe uzonibulala. Kulomuzi abafika kuwo nozwane nobaningi ozwane njena, zibongo ezafike zamukele ukuthi balenzile ihlazo. Mase bethola ingane bathiwa nina ngoba ke nizwane ekhaya, hamba nokumzweni owazwane laphana. Ngoba nanishwalane nodwa, hambani wakumzweni wakwaShwana, ukwazisana. Umuntu ungamthathi ngokuthi wenze liphi ihlazo izolo, kodwa yathi kusasa uzoba umuntu naye.
Hey cha ngiyayizwa le nkulumo ekhulumayo. Kunje ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngiqala ngaphi mase ngitshela udadewethu hey umuhle dadewethu. Hey. Yebo. Awu mntaka baba sondela. Hayi izinto ibonge eziningi eyivele kanjalo kodwa bengakwazi impela lokho kwaziwana ukuthi lesi sibongo saqhamuka kanjalo. Kwathi senizwanela ekhaya hamba nakho umzweni wakwaziwane ke lapha. Uzothola umunye umuntu izinto ihamba inguquke. Ngoba kwasona isiZulu lesi esiziqhayisa ngaso kangaka. Akusona esasikhulunywa ngalesi isikhathi. Yebo. Ngithe uma ngabe ngikhuluma nomunye ukuthi sikhuluma ngesiZulu samanje. Wayesethi ke uMalandela kanti na wayekhuluma lumluni. Yebo. KwakuyisiZulu nesasikhulunywa uMalandela. Ngalesi isikhathi ngoba akusafani ngoba izinto ihamba iguquke. Yebo. So mhlawumbe umunye umuntu angafuna ukuphikisana ngalokho. Owami umbuzo ke uthi ekuguqukeni kwezinto ngokuhamba kwesikhathi yiziphi izinto oyibonayo ngokwesiko njengosomlando yiziphi izinto oyibona zizinhle eseyiguqukile esikweni lakudala ebesilazi kule minyaka engama-30 enkululeko. Ngizobuyela khona lapho into esiguqukile njengamanje sikhona ukungabi nanhlonipho. Ingakho ugcina uzwa kuthiwa njoba ngihloniphekile nje ngingaka uzokuthiwa ukhaya usejele uvukela indlu yohlanya irape ngolimi lweni. Leyo nto kwaZulu yayingekho ngoba udadewethu bengimhlonipha. Fanele into nento engiyenzayo ngitshene yena ukuthi dadewethu usikhwiza wakho njalo lona asikufihlekele ukuthi usobabili. Uma sengishonile sebeqhamuka sekuthiwa nazi izingane bekubuzwa kuye kodwa manje sekufike kwaguquka sengivele ngimbone eyintombi kanti iqala ibe yikho ke bekuthiwa ke leli gama okwalikhipha mntu induku enhle igawula kuphi khona ezizweni kuqala ibiba khona leyo nhlonipho. Mina nje ngobe ngimakhanyile uyisihlobo kimi umama kagogo ngokwakhanyile yabona noma sekuvumeleka ukuthi ngingashada naye kodwa ikhona into esifuna ngimthethe ngobuhlobo oqala. Njengamanje ngicabanga ukuthi masingaba nalento yokwazisana nobuntu ngoba uzothola ukuthi ukhoza nje lona mangihlala naye phansi ngingakwazi ukutracer umlibo kanti uvela kuphi khona kwaZulu. Ngithathe njengamatsonga. Amatsonga isizwe esile kanti mawulandela ngokomlando amatsonga asuka eNgome waNongoma. Lokho kwazisana nje kuyasiza kwakhena ubuhlobo obuningi phakathi kwabantu bese kuzokwakha inhlonipho lesithina abantu esingamanguni esaziwa ngayo. Ake ngisengcina uma ngabe sibala ngoba singabanguni ngesiZulu khona ukuthiwa kunye kubili kuthathu kuhlanu isithupha isikhombisa bese mawufika lapho ungasezwe ukuthi kuthiwa kanti kuthiwa shiya ngalo mbili shiya ngalo lunye yishumi sekuyisiswazi ngesiswazi umuntu ingalo. Uyabona ngoba singabenguni kodwa manje ucinga ukuthi shiya shaka lo mbili shaka lo lunye yishumi cha shiya ngalo mbili shiya ngalo lunye yishumi isinguni leso lapho sihlangana khona sonke sekuba yilokho kusho umnewethu ukuthi asizazi thina qobo lwethu ukuthi singobani siphumaphi. Uma sike sayibamba lapho umnewethu siyofika phambili idemocracy ayiveli khona kwaZulu. Mina nje ngane ukwamkhwanazi kuthiwa kwamamkhwanazi sekujika isibongo sakwaNdwandwe mabephuma umakhanyile bathi salapha kwamamkhwanazi unikezwe leyo democracy leyo. Kuhlonishwana kubili kwaZulu iBhayibheli hlonipha ihlononyoko. IsiZulu sithi ke sona kuhlonishwana kabili omncane uhlonipha omdala nomdala uhlonipha omncane masingabamba lokho sobe siqedile. Ngiyakuzwa baba ngiyayihleke ngangihleka ekakhulukazi ngisafika la eGoli bathi lenziwa yini namaZulu mangabe nishela intombi into yokuqala uyibuza isibongo sayo usabona intombazana umabani akakakubuza nokuthi udikeledi noma ubani bathi hayi amaZulu ayasicika manje uzongibuza isibongo uzosenzani isibongo ngaze ngathi komunye umfana hayibo senzele ukuthi ungashela udadweni athi yabona nje le ndaba ukuthi ngeke ushele usibanibani ngoba umasibanibani ugogo wakho umasibanibani wathi singaphelelwa intombi masingaphika naleyo nto. Ngicela ukwengezela nje lapho mne wethu uzokhumbula ukuthi makunamacece ekhaya emakhaya njoba kuthiwa kushaya indishi kuqala bengamani kusuke kushaya indishi beqale kuthiwa ubikwayo introduction amantombazane ecula ithi ngabe ngiyabika ngibika ubikwayo bisisho ukuthi mina ngabe bese mina ngizothatha njengami maye udadewethu uzomzosethi angisihlobo mina kwambuyisa angisihlobo mina kwaNsibande asho lemiza athi angihlobo usuyadwa noma lento ubuyithandile kodwa uyisihlobo sayo ngoba abantu abazihlobo kuthiwa izinkaba zizwana masinyane once wameshela waze waqoma kunzima ukwehlukana ningabe igazi elilodwa yilokho kuthiwa ke ukubika ubikwayo khona abantu abaningi kubacasule kanti kwakusuke kuvikwa leyo nkingi ukuthi ungathandani nomuntu oyisihlobo sakho.
Awu madoda kusho nje ngesilungu nje obakuthiwa love at first sight nje kanti mhlambe kusuke Zona inkaba. Hayi cha sasigoqa Nkosi yami yabona umuntu owakhanda iwashi mhlangahlangana naye siyoxabana ngoba lengxoxo ngabe isaqhubeka yabona nje kodwa ngwathandile amagama washo ukuthi idemocracy yayikhona nasemandulo yabona nje ubumakhanyile emzini wami kwaMthabela kuthiwa ikwamakhanyile yebo manje abanye abantu baye bangayiboni njengenhlonipho leyo sasigoqa kulamashumi amathathu eminyaka sine democracy eSouth Africa yini ongathanda ukuyitshela ama artists ukuthi mhlambe kube izinto ongawaqwashisa kuzona ongabaxwayisa ukuthi ake babhekele izinto mhlambe imapha amanye amathuba ezayo ngoba nakho bakhona AI bakhona fourth industrial revolution siyabona ukuthi ama artists amaningi athi umsebenzi uyaphela ngoba uyakwazi ukuthatha iphimbo lami ulifake ecomputereni bese utshela icomputer ukuthi wonke lamaculo niwacule ngale voice angisaholi mina sekuhola umuntu owenze ngecomputer yini ongayitshela abantu ngendlela umhlaba oyiyo njengamanje ukuthi usuphelile u30 years we democracy siya phambili iziphi izinto ongabaxwayisa ngazo I think into engiyokuqala engayidlulisa kubafowethu odadewethu nobhutwethu ukuthi iindustry iyohlezi iindustry ayingangena inhloko kufana nefame ayingangena inhloko ayingena enhlizweni we understand ukuthi ungayisebenzisa kanjani ukuthi ikwandisela amathuba yokuphila nendlela yokuzuza because you can earn as much as you can as an artist. There are no limited ways on how you can earn. It's all about how you plug yourself on the right opportunities. But enye into ekumele umuntu ayicaphele ukuthi izinto sezishintshe kakhulu. Mawungakwazi ukuadapta to the changes, you will not be able to make any money in today's world. Bengidlala this morning, I made a post that says, I'm the first manager to manage an unknown artist who's the most booked. But that's not a joke. It's a reality. I discovered someone who's not known. I decided to say, I'm going to make this person the most booked before they're the most known. So instead of going to public and televisions and radios, I went to the people that makes events and got the artist the platform. So you need to be able to identify a gap ongazifaka kuwo azokwenza ukuthi usebenze uye athi omunye umhlabelele ngeke ngasebenza naye uzola athi I make money noma ngavukanga in one of the lyrics and people don't understand ukuthi mawe artist ungakwazi ukuba nama track ahambisa ubisi every day or assign no Albani ahambisa isinkwa. You don't have to wake up ukuya kwa Albani usebenza isinkweni kunabo driver ma truck afaka imali every month yabo. So kunendlela eziningi but enye into engifuna ukuyidlulisa ukuthi lesikhathi sokubuka umculo ngokwegender sadlula kudala ukuthi umuntu wesifazane wena uyindoda into esuka I think idida abantu uke waphawula ngayo ukhanya if for the first time ngihlangana nawe wangifundisa ukuthi ngikuhloniphe le nhlonipho ngeke ishintshe if wangifundisa ukuthi uyadeleleka sohlezi sidelelana. So it's all about how you introduce yourself, whether it's a working environment, whether it's a friendship environment or a platform. Kunendlela ozethula ngayo ebantwini ezoyenza ukuthi umuntu mayekhuluma nawe ecabange before ukuthi this is how I should treat the person. So ngicabanga ukuthi enye into engathi abafethu bayifunde uthando. Also nokuzinika isikhathi zokuattenda ama-workshop nokubukela ama-programs afana nalawa la uthola khona ulwazi nawe udlale yakhe indima ekushintsheni izinto ongazithandi nge-industry. We can't be living on streams. People will die poor. We have no infrastructure as a country. 30 years of democracy, I thought we'll have our own systems. Sinama ingane iphume ezikolweni ezifunda technology, IT, systems development, softwares development, but ayikho ne platform eyodwa yala ekhaya esingathi le iyona ephethe i-heritage or ama-archives omculo wakithi. Mazingavala zonke le inkampani zangaphandle, our history, our music and heritage is gone. Akusafana kudala where we had CDs. Yabonga Mkhathini. Sure. Generation Y. Millennials. Ngichazwa ukuthi uyayikhandla kakhulu futhi
izinga okulona uyiphushe wena ukuthi uzufike kulona wayifundisa umsebenzi wangena ushilo ukuthi wangena la wangena emazingeni wazwafika la usukhona sesigoqa nje yini ongayitshela ugeneration Y ngokubaleka kokuthi bangayitsheli ukuthi bona ngoba abasebenzi bazohamba bayoma lapha nabashaya ujenga bamkele u350 we grant yini ungabatshela yona abantu oza kwenu kuyigeneration Y ngokubaleka kokuyiphatha nangendlela nokubaleka ukuba nenhloso nempokophelo empilweni yakho ngizogijima phekwa amagama ka babukhoza lana ekhuluma ngendaba 1 i-information siphila esikhathini la information ila ilula ukuthi uyithole mawukuthi futhi uyabona ukuthi ngokulandelela ayuyitholi kahle le oyifunayo zikhandle ungqongqoze eminyango le efanelekile yebo zisekhona ingqinamba ziningi ama challenges ayelwa abantu abadala omkhulu bethu noma bethu akusese ama challenges that we are fighting now but we are fighting challenges that are relevant now in this age so it's very important ukuthi yebo okay fine nama challenges kodwa namathuba akhona and yiwo lamathuba azokwazi ukuthi asize ukuthi sikwazi ukusolve lama challenges esinawo so it's very important ukuthi lokufaka imgodlagodleni wakho ulwazi uzikhandle ngalolwazi imfundo nayo isabalekile imfundo iyadlisa #imfundo iyadlisa so iyadlisa na imfundo nakho futhi ukuzama izinto ezahlukene yabo ungazibambi ngoba ngenxa ukuthi mhlawumbe usubona ukuthi iminyaka yakho isiyokapakela ngaleyo yaphuma kwi-youth bese ubona ukuthi sezincane indawo sokwazi unqonqoze kuzona ageism vele into ekhona kodwa sekhona iminyango uzokwazi ukuthi ungqonqoze ufohle futhi mangukuthi udinga ukufohla uyabonga ngoba impilo idinga lokho impilo idinkani ukuze sokwazi ukuthi siphumelele so mphinde futhi ke ngokuvala nje bese ngigqugquzela abantu ukuthi abaphume beyovota ivote lakho is also your responsibility and as an adult kumele uzibambe nawe usho ukuthi no yazini ngiyafuna ukubona umehluko so umehluko wami usevoteni lami thank you ungahlala ekhaya uthi hayi kuyafana vele it's a free ubona ukuthi iholiday akusile iholiday usuku lokuthi wenze izinto zishintshe ngoba mawucabanga ukuthi bangakanani abantu abachithekelwa igazi labo ukuthi mina nawe sibe negunya lokuthi sikwazi ukuyovota 100% baba sesiphetha nje mfokandwandwe yini ongathanda ukuyisho ikakhulukazi ngeindaba kwezomlando nokubaleka komlando namasiko namaciko ethu njengabantu ikakhulukazi abamnyama sesiphetha nje mne wethu ngicabanga ukuthi ngokweinhlanga nje sahlukene ngoba ukhoza ebuya ngale Bushbuckridge zikhona lezi inhlangano yobonela imicimbi abaye beyenza bengingathi asiqhubeke njalo singakwenzi ngenyanga yezamasiko kuphela ukukhumbuza umphakathi esikuwo ukuthi thina singamaZulu thina singabatswana thina singamatsonga kodwa ake sikwenze usuku nosuku njengalokho nje umsakazo uthiwa ukhozi lihamba phambili cishe uma singake sihlalela lezi inhlelo ezifana banenhlelo eziningi ezahlukahlukene ezakhayo nje ubudadewethu esho nje ethi umdaka angayivalele ekhoneni akafaka emgodlagodleni wakhe bese yafohla lokho ngicabanga ukuthi njengosomlando kuqalwe yazi mne wethu ukuthi umlando ubukhunywa ngamakhehla ngihlale nje ukhozi ngilazisa njalo ngokuqasha umfowethu umenzi jele ngiyaxolisa owayemncane wangasekhaya sizihlobo uyaqala izingane zasakhuluma ngomlando salithola lapho lelo lungelo lelo ngicabanga ukuthi nathi njenganabantu abasha kakhulu dadewethu ukubuyela emva kungagcini ngokujayivwa ingoma njengoba nje sigijima nogatsheni nje nasithi jim kodwa asazi ukuthi nakho lapho esiqhamuka khona siqhamuke sihlobe ngezinto esiyizo nesaziwa ngazo usuku nosuku ngiyabonga siyabonga kakhulu ngiyibonge kakhulu ngesikhathi senu beningaba noma yikuphi kodwa ngivumile uma sinicela ukuthi nisondelela iduze sibonga kakhulu umbukeli wethu ekhaya siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele nathi ngapha ku Khosi FM TV ngakhohlwa ke phela bese uyancofoza lapha ezansi like and subscribe bese ugibela phezulu kwendlu batshele ukuthi uKhosi FM TV alivuthi go shisamalanga